Sanibonani Dumelanga Absheni molweni Javere who's it? Welcome back to Hillcare bafethu. Sithemba sonke siyaphila, sithombe sonke simjojo. Namhlanje ngiphethe umzukuluka Sghubu noTithi from ku TikTok. Njengoba nimbona lana ku TikTok ngingamfollower. Kule video lena engiyiphethe usifundisa kabanzi mayelana nehistory yesiphandla. Bengathanda ukuthi simuphi indlebe bese sithathe sikuthathayo kuyo lento ayishoyo. Sifunde nje kabanzi. Don't forget to like the video, comment and subscribe to the family. Sikhumbule ukuthi it's only for entertainment purposes only bafethu. So without further ado bafethu, let's jump straight to it. Ngake ngenza ivideo lapha ngikhuluma ngesiphandla yabambana ngehluthuke ku comment section. Ngibuyileke ngizofaka usawoti esilondeni. Baningi abantu bakithi abakholelwayo ekwenzeni imicimbi yeziphandla bafake iziphandla ezahlukahlukene. Inkinga enkulu ke abanalo ulwazi olugcwele lokuthi lezi iziphandla zikhona nje zasunguleka kanjani futhi ibuphi ubuhle besiphandla ibuphi futhi ububi besiphandla kufanele sihlale isikhathi esingakanani kulolo hlobo lomcimbi osuke uwenzelwe. Abanye isiphandla ebekufanele ngaba sihlala amasonto amathathu basihlalisa inyanga kanti umcimbi ebebewenza awuvumi ukuthi leso siphandla sihlale inyanga noma inyanga, kodwa kangekho lapho la ekhona. Ngenxa ke yokuswela ulwazi abantu abaningi bakholelwa ekutheni isiphandla esimhlophe isona siphandla vele leso esiqukethe lonke uhlobo lwamandla noma lwenhlanhla. Lalela ke sizwe esinsundu. Lembuzi eniyibonayo ivele lapha esithombeni ila ekwaqala khona isiphandla soboya. Lembuzi eniyibonayo imbuzi yentaba, imbuzi ehlakaniphile ngalendlela futhi enamandla, imbuzi engafane ibonakale igula uma ngabe ilapha entabeni. Lembuzi ke futhi kuyenzeka ukuthi uma isibhekene nempi inqobe ngalezi impondo zayo. Lembuzi ke futhi noma ngabe ekhona amabhubesi nezingwe emahlathini kodwa okungelula ukuthi akukho lula ukuthi agcine eyibamba lembuzi yentaba ngendlela enobuhlakani ngayo. Kwenziwa lento ke ekuthiwa imbeleko. Umntwana endulo wakuphunywa kuyozingelwa lembuzi enzelwe imbeleko umntwana. Awusukani madoda, kwakuthi lapho khona ekubonakala khona ukuthi umntwana ubuthaka sezenziwe zonke ezinye iziphandla ekhona ukuthi kufuneka isiphandla soboya, kwakuphunywa kuyozingelwa lenyamazane, kuyozingelwa lembuzi umntwana aphandliswe ngayo ngoba lembuzi iyimvelo ngokuphelele. Ayisafani-ke nalezi nina enizenzayo eniyithenga emaplazini njengamanje, nazo futhi eziyimbangela yokuthi izinto ziphinde zibe namafindo ey'ntweni zenu enisuke nizenza ngaleso sikhathi. Kodwa-ke lolu daba angifuni luphelele kimi ngedwa. Uma kunekhehle elimpunga eduze kwakho awuhlale nalo phansi ulilandise noma ulibuze ngalolu hlobo lwalembuzi ukuthi yini umsebenzi wayo, kwakuyini umsebenzi wayo lembuzi. Kuningi ngoba ngisho nabelaphi bendabuko kakhulukazi izangoma abantu ababekhona qala sasithi uma ngabe sesivukwe yiyo leyo nto ukuthi hey hamba ulande inyamazane wena. Niyabona-ke uma ngabe sikhuluma ngale ndaba yesiphandla sengathi besingabeka umoya phansi sidedele igazi ngoba kuningi eniyokufunda ngesikhashana. Ngike ngenza ivideo-ke lapha ngikhuluma ngembuzi yasentabeni, ngachaza futhi nangesiphandla sayo, ngasho futhi ukuthi lezi imbuzi ziphila entabeni zayizingelwa-ke ngalezi ayikhathi zayiseyiningi, kakhulukazi uma ngaba kufanele kwenziwe imicimbi yamasiko, ngize ngafanekisa njengokwenzelwa komntwana imbeleko. Lezi imbuzi-ke ngokuba nzima kokuthi zingatholakali kwagcina-ke sekufuywa ingxenye yazo
Lezi imbuzi enizibonayo ke lapha efonini asiyekeke le ephezulu masibhekele engezansi. Imbuzi zesingoni noma zamangoni zonke lezi imbuzi ezifuywayo zesintu zadabuka ehlathini, ziyilwane lezi ezaziyiphilela ehlathini, kodwa ngenxa yokuthi kwaba ziyilwane ezikhethwayo ekutheni ziyakwazi ukuthi zisetshenziswe njengamasiko, zafuywa ngenxa yokuthi kwakuba nzima ukuthi zitholeke. Isikhathi esiningi ke abanye bayazi ukuthi ngokolimi lokuxhumana namadlozi kuye kuthiwe imbuzi iyinyamazane, abanye bathi iyisilwane, kodwa ke make ngingajuli kakhulu, isikhathi enginaso sincane. Niyabona le imbuzi engenhla, imbuzi yesilungu. Imbuzi ke yesilungu isikhathi esiningi ibukeka inkulu futhi iheha uma uyibuka wena, ngoba lapha kuyenzeka kuhlanganiswe uketshezi lwezilwane ezimbili ukuze le mbuzi iphume inkulu kanjena. Akuyona ke imbuzi egunyaziwe leya yokuthi nina nenze ngayo imicimbi yamadlozi. Inkinga yenu namhlanje niya-afforda kakhulu futhi seniyibheke nokuthi nenzele okhari, ubheke isilwane ukuthi sikhulu kangakanani, sizobenela yini abantu. Kanti cha, impilo yesilwane, isilwane mase kuba isilwane sesintu ngokuphelele, isiphandla sangempela, isiphandla esenziwe ngembuzi yesintu ngokuphelele, ningayibalekile. Mase futhi ke umbala wazo lezi ilwane, njengoba zaqanjwa amagama imbala yalezi imbuzi, ingoba kwakwenzelwa ukuthi kuqondaniswe nohlobo lomcimbi osuke uwenza. Amanye ke amazwe noma esinye ke isizwe siye singayinaki imbala, kodwa siyayikhunga leyo mbala siqondanise noma sihlobanise nomcimbi abasuke bewenza. Kwaze kwavela ukuthi kunembuzi nje le esigcineni kuthiwa imbuzi yamanzi. Into ke futhi engimangazi, baningi abantu abaye bethi banemimoya yamanzi, kodwa obaboni besebenzisa isiphandla sale yambuzi. Yaqanjwa kanjalo nje kwathiwa imbuzi yamanzi ngoba le yambuzi yayilekelela abantu abasuke benohlobo lwemimoya oluconnected noma oluxhumene namanzi mase kusetshenziswa le yambuzi. Mangangenike ngijule. Bathi ke abanye benu uma sebekhomenta la besebenzisa ulwimi lwesilungu, bathi isiphandla asinawo umsebenzi. Uma nje wena wenze ukudla adla amathongo, kodwa Jehova Jayina angithi phela namhlanje sekunamaqembu abantu, abanye basindisiwe, abanye bakholelwa emasikweni, bakhombana ngeminwe, ilowo nalowo uthi lento ayisebenzi, kungenxa yokuthi asinalo ulwazi olugcwele. Futhi ngicela ningilalelisise sizwe esinsundu uma ngabe nithola isikhathi, ngoba uyonakala. Ubhalile-ke obhalile kwi-comment section emuva kokuthi kade ngidedele ivideo yesithathu ibikhuluma ngesiphandla. Ngabona isibalo-ke sanda, ngase ngithi mangibuye ngizoyichaza, kodwa ngiyayivala le ndaba yesiphandla. Bacele-ke ukuthi ichaze ngalezi imbuzi enizibonayo njengoba ngiyihlukanisile. Kodwa-ke singekangeni kulezi imbuzi, masichaze yona imbuzi iyini. Imbuzi angithi le yokwenza isiko lesintu kufanele kube imbuzi yesintu ngokuphelele, kufanele kube imbuzi eyimvelo ngokuphelele. Khumbula-ke ukuthi ngike ngathi mina imbuzi ezifuyiwe namhlanje zesintu zonke zidabuka emahlathini. Imvelaphi yazo lezo imbuzi zidabuka emahlathini. Nizokhumbula-ke endulo ukuthi kokuthi uma ngabe kufuneka kwenziwe umcimbi osuke udinga inyongo noma isiphandla, lezi imbuzi zayizinyamazane, zayizingelwa, kubuye nazo zayikhethwa. Ngenxa-ke yokuba nzima ukuthi zitholakale, bagcina beyizingelela ukuthi bayifuye ukuze uma beyifuna bayithole eduze. Angithi-ke nasendulo niyokhumbula omkhulu benu babethu uma ngabe behlela ukwenza umcimbi, kodwa kunohlobo lwembuzi abayifunayo, beyifunela lowo mcimbi, babehamba isigodi sonke noma igodi bebekisa baze bashintshise imbuzi abanayo ngembuzi abangenayo, ngoba yayibalekile lento yokuthi kukhethwe imbuzi ekuyiyona yona ikhethelwa uhlobo lomcimbi. Ngisho nazo Nkosi yami izangoma lezi ezikhona namhlanje esizisebenzisa lezi imbuzi zolamthuthu, isangoma sasingasebenzisi noma ngabe iyiphi imbuzi, ngoba babazi ukuthi uma kuke waphambana izinto siyoba buthungu.
kodwa kangikho lapho la engikhona ngaze ngiduke ngoba luyangishisa lolu lwazi enginalo. Masiqaleke la phezulu. Lezi imbuzi-ke enizibonayo phezulu, lezi imbuzi ziyakwazi ukuthi zenze lonke uhlobo lwemicimbi oluphathelene nesintu, imicimbi yesintu namasiko. Lezi phezulu ezisekuqaleni. Liyakwazi-ke lolu hlobo lwezimbuzi ukuthi lwenze imicimbi eminingi. Mase singena kulezi eziphakathi nendawo, le emhlophe, okay, masiqale kule emnyama. Le emnyama uma ngabe ekhaya kusuke kunesifo, le yambuzi esuke yenziwa lapha ekhaya noma esuke ihlatshwa uma ngabe kufuneka umswani ngosuku lokungcwatshwa, le emnyama ihamba phambili, iwona umsebenzi wayo-ke lowayana. Mase kuthi le emhlophe ngosuku lokugezwa uma ngabe niphuma exileni sekuphele izinsuku ezithile nizilile, nigeza ngayo le emhlophe. Ngiyazi abantu abaningi ukuthi ave bezodefenda la ngoba bazi ukuthi imbuzi emhlophe isikhathi esiningi yekwenza amasiko. Yebo, iyawenza amasiko, kodwa imbangela noma imbuzi emhlophe isebenza kakhulu ekuthini ugezwe uma ngabe niphuma exileni isikhathi esiningi. Masiqhubekeke. Lezi-ke ezisezansi imbuzi zesilungu lezi zilufele ubala. Lezi imbuzi zifile, lezi imbuzi zafela ubala ngenxa yokuthi zitholakala kalula, ngenxa yokuthi osomabhizinisi bayabona ithuba. Uyazi ukuthi ingiphatha kabi lento ngoba ezinye izingane zabantu zahamba zayokwenza imicimbi ethile ngenxa yokungazi. Futhi lento angazi ukuthi ngiyikhulumelani. Make sibheke kule yokugcina-ke imbuzi. Le mbuzi empunga, abantu abaningi-ke bayadideka. Le mbuzi-ke yenza umsebenzi obalulekile nakuba ingena kulezi phezulu, kodwa yenza umsebenzi obaluleke kakhulu, kakhulukazi kulabo bantu abasuke befuna ukuhlanganisa imimoya yabo efana namadlozi asekhaya namadlozi angaphandle noma ngabe yiphi indawo yangaphandle. Kodwa-ke futhi iyasebenza nakuzona leziya eziphezulu. Angiyivali indaba yami.